Namhlanje ngizokhuluma nabantu abaphethe i-yin okungabantu besifazane. I-yin ilendawo emnyama ku-yin ne-yang. Wena muntu wesifazane uphethe isakhi sezinto, ngabe wakha umntwana, ngabe wakha umndeni, ngabe wakha izinto eziningi abantu besifazane abazakhayo. Uma ubheka umlando ukusukela eqaleni kokulotshwa kwawo umlando indawo ngeindawo, umuntu wesifazane ubehleze bekwa ngaphambili until kuze kufike isystem le eyenza umuntu wesifazane ezizwe ngazuthi akanamandla. Kodwa ke namhlanje inhloso yokukhuluma nabantu besifazane akukona ukukutshela ukuthi ungcono noma ukukutshela ukuthi uyadingeka. Of course uyadingeka, kodwa izathu engenza le video for sona ukuthi wena muntu wesifazane uzowuqonda umzimba wakho. Ngaphambilini ke ngakhuluma nokuthi abantu besilisa kufanele ukuthi bagcine isidoda sabo ukuze bezokwazi ukuthi bagcine lokhu okubanikeza ubudoda ne-immunity nezinye izinto engayibalula kuma video angaphambilini ukukhombisa ukuthi kuzokusiza kanjani ukugcina isidoda sakho. Umuntu wesifazane naye njengoba kukhona lezi zinto ezifuquzayo, sithi kufuquza ubhontshisi, kanti leyo nto iprocess kuwe ngaphakathi edinga ukuthi uyinakekele wena muntu wesifazane. Ngabe uyazi ukuthi ungazithokozisa uwedwa ngaphandle kwalendlela esiyaziyo ebizwa nge-masturbation? Ngesikhathi uzwa engazi ukuthi kukhona imizwa ekuhlaselayo noma efuna ukuba namandla kuwe ngaphakathi umuntu wesifazane yenza ukuthi ufune umuntu wesilisa, leyo energy isuka ikutshela ukuthi manje isikhathi sokuthi u-alchemize le energy, uyi-transmute noma uyishintshe kulento esakhuliswa sicabanga ukuthi iyona ukuthi hayi sekuyisikhathi sokuthi uthole umuntu wesilisa manje. Yebo, kodwa ngaphakathi leyo energy irresponsible for izinto eziningi empilweni yakho. Uma uzobheka umuntu wesilisa nomuntu wesifazane, umuntu wesilisa urepresentwa yi-phallus okuyi-triangle ebheke phezulu. Uma kuhlangana le phallus nale i-triangle ebheke phansi yomuntu wesifazane eblue, yona ekhombisa ukuthi imele amanzi and ne-earth, wena muntu wesifazane kufanele ukuthi inyanga nenyanga ukwazi ukuthi uyithathe le energy uyishintshe uyenze izinto ezizoba yinzuzo empilweni yakho, ukunokuthi uzibulale ngokuthi uhambe uyofuna umuntu wesilisa. Awazi nokuthi yini into eyenze lapho, uyigcine nje uyibone wena kade uzizwa ngendlela ethize, wafuna lokho owafundiswa ukuthi fanele ukuthole, bese emva kwalokho uyakuthola. Emva kwalokho usuyithola ezimeni ezihlukahlukene, una soul ties, unezinto ongazithandi ngoba phela ngesikhathi umuntu wesilisa ngena kukhona akakushiyayo kuwe ngaphakathi wena muntu wesifazane. So kubalekile ukuthi siqonde ukuthi njengabantu besifazane lamandla ye-sexual energy siyakwazi ukuthi siwashintshe. Ngabe iziphike izinto ekufanele ukuthi sizenze njengabantu besifazane uma sizwa lamandla e-sexual energy esingamele emzimbeni yethu? Kubalekile ukuthi ungavele wena ucabanga ukuthi hayi sekufanele ukuthi ngithole umuntu wesilisa noma isikhathi sokuthi ngiyolala ne-boyfriend yami. Kwazi ukuthi wena une-field ebizwa nge-Taurus field responsible for izinto eziningi empilweni yakho. Ngizokhuluma nje kakhulu ngale sexual energy elapha ngenhla kwe-root chakra, yona ethanda ukuba umbala o-orangeana. Ngesikhathi wena utransmuta le energy izokusiza ukuthi izinto eziqalayo zibe nempumelelo. Usuku nosuku kupractice ukuzithinta ngesikhathi uzithinta kakhulukazi emabeleni, ustimulator amabele akho ngoba ahlanganisa wonke ama-glands akhona. Ngesikhathi uzithinta emabeleni, njengoba thina sesijwayele ukuthi kumnandi mawuthintwa umuntu wesilisa, kakhulukazi manizobandakanya kwezocansi, ugcina lapho ukuthintwa umuntu wesilisa amabele, zithinte amabele. Ngesikhathi uzithinta amabele uyaphefumula, ngesikhathi uzithinta amabele obviously uzozwa lapha ezansi esinyeni ukuthi kukhona ukuxhumana osekukhona. Lokhu kuxhumana kuzokwenza ukuthi kunyuke i-energy, inyuke iyele kwi-thalamus ize iyofika kwi-pineal gland. Abantu besifazane ke bangaphinda ba-practice ama-Kegel
exercises. Ukwenza ama-Kegel exercises akona ukuthi utightenisha ivagina yakho ukuze uzoba tight, umuntu wakho ezokuzwa kahle. Cha, ukuhanisa leya energy noma ukuyithatha leya energy uyingenise igxile emzimbeni wakho, inyuke ize iyofika kwi-heart center, ngoba uyaconnecta inhliziyo yakho na yonke lento eyenzeka emzimbeni wakho. Izobeke seyinyuka ikwazi ukuthi ikusize ngaphakathi. Akuyona into ozoyibona ngamehlo le, kodwa into eyenzeka ngokukamoya. Kubalekile ukuthi ukwazi ukuthi akona kuphela kokubona ngamehlo enyama okwenzeka emzimbeni wakho. Nyusa i-energy yakho ngaphakathi, ube unoqondo ukuthi lokho okwenzayo kusiza wena, ukuze ungazozizwa ngaso sonke isikhathi engazi ukuthi kufanele ukuthi ke hayi noma lo muntu ngingamthandi kodwa ngizomthatha apha umuntu engizolala naye. Uyakwazi ukuthi le energy uyisebenzise uzimpela ufike nakuvutho ndaba uwedwa, ungazange kuze kube khona into oyifakayo kuyo lama vibrator niwafakayo, ungazange ube uyihlobanise nokuzithokozisa okuphysical noma kwenyama. Ama-goddesses ey'ndaweni ey'ningi ebebekwa njengophawu olubalulekile kwizinto ezenziwayo ukuze kuzoba nempumelelo. Wena muntu wesifazane uphethe lawo mandla akhe, ahanese lawo mandla, ukwazi ukuthi njengoba unawo lawo mandla kuwe ngaphakathi, ungawanikezi ngaphandle futhi ungawamoshi. Siphume ke nasekutheni sazi lokhu esinikezwe kona. Jula ulufuna olunye ulwazi, yazi ngama-mystics ezinye inhlanga ukuze uzoqonda okwenzeka kuwe ngaphakathi emzimbeni. Nansi ya i-Taurus field yakho ikhona, uyazi noma ungayazi, uyibona noma ungayiboni. Kubalekile ukuthi umeditate njengomuntu wesifazane, uphefumule ngendlela ejulile, umoya uhlalise kuwe, ubambe, uphinde ukhiphe ngomlomo, ungenisa kuwe ngamakhala, ukhiphe ngomlomo. Ngesikhathi wenza kanjalo, le energy ekuwe iyanyuka, inyuke ize iyofika phezulu la okufanele ukuthi ifike khona, ukuze wena uzocabanga ngalendlela okufanele ukuthi ucabange ngayo, hayi le ndlela esesinikeziwe esibulalayo. Okunye-ke zijwayeze ukuthi ntambama maluhalala ilanga iba sendaweni emnyama. Mawusendlini cima ugesi, mawuphethe ifoni yehlisa ubrightness wescreen sakho ukuze ingqondo yakho izoproduce lento esibiza nge-melatonin. I-melatonin iproduce kakhulu ke mangabe kumnyama ukuze uzokwazi ukuthi ulale kahle. Kodwa kubalekile ukuthi ikwazi ukuyoxhumana ne-pineal gland yakho, ukuze i-pineal gland yakho izokwazi ukukusiza ubone lokho ongakwazi ukukubona ngamehlo enyama. Emini uproducer i-serotonin okuyihormone edila nenjabulo nokuthokoza. Yikho makuphuma ilanga abantu bebabahle bechachamba, kodwa wena ufuna ukuthi ubalansise usuku kanye nobusuku. Emini iba phandle lithole ilanga, niye ukufaka ama-sunscreen, niye ukufaka igqoko nizivikele elangeni, ngoba ilanga liyakusiza ukuproducer i-serotonin, kanti ebusuku uzoproducer i-melatonin. Uma ungazenza lezi zinto uzoyibona impilo yakho ishintsha. Uzijwayeze nokuzithintathinta, ube uphefumula. Ngesikhathi uzithintathinta wenza ama-Kegel exercises. Ungakwenza lokho mhlambe 10 minutes noma 15 minutes kuzoya ngawe. Kodwa nangaphansi kwalokho ungakwenza, zijwayeze ukuthi kube yi-habit ukuthi uyazithinta bese nale energy lapha engathi wenza ama-Kegel exercises engathi ukuthi uyaminca, engathi ukuthi uyabona njengoba uzobe uyochama e-toilet, uyabamba uyaminca, umane ufuquza lapha. Kusiza ama-muscle amathathu lapha engizophinde ngi-expande kuwo kwi-video engizoyenza ku-YouTube ezoba yindana kulabo aba-interested ekwazini ngalolu lwazi.